Nilabakashana kamenzi apho zumlaza ngameva nenabendlondle nophaphe kanti nasezantsi ifundazwe zonke khona eNingizimu Afrika. Siyabengelela-ke le iBlack Live TV igama lohlelo uthakathwe ngubani elami-ke ukhe sichanga kaluqa. Singena nqoda abenisiza ukuthi osihambe namhlanje uthini ngokukhunkulwa kuvelaphi kanjani? Hleze nawe ngilifana udaba lakhe nolwakho. Kodwa sabona. Yebo ngiyanibingelela. Yaphila bot. Yaphila singezwa kuwena baba. Hayi sikhona thina sijilile nje sirelaxile. Sixakwe nina negaxa ubani lo uze ngathakathoka. Igama nguMpangase wakaManzini. Ngize ngesimo sokuthakathwa umngani wami esahlangana naye esikoleni. Okay. Mina mhlawumbe abanye abakuboni mina ngiyakubona usasemncanyane impela. Ukuthakatha kanjani umngani? Indaba iqala kanjena ke esikoleni umngani wayengumuntu othandwa amantombazane. Sure. Nami ngumuntu oyithandayo lento ayiyona. A role model yakho. Yeah, singasho kanjalo. Umuntu nje engangibukela kuyena onestyle esikoleni. Sure. Ukum-approacha kwami ngambuza ngolunye usuku ngathi mngani ngabe wenza ngani? Wase wangibuyiselela eceleni wangitshela indawo ukuthi hayi lokho sobuye sikhuluma kodwa kwamanje nakho engingakunika kona. Awanginika kona waqala wathi angazi ngikugcobe emashiyeni ngakugcoba sengibuyela kuyena ngolunye usuku wangitshela okunye wathi angize kubo. Sure. Ekuzeni kwakhe kubo shuthi angazi indle emnyama kodwa le angifaka kuyona. Endlini emnyama wathi khona izimpande azongifaka zona. Ungicaba kwakhe kumngani lo wangicaba. Kanti sengirealize ngolunye usuku lento ayithi yena uzongifaka yona kwangayona. Ngokweplanini naniyofakana umuthi weintombi? Yebo, yebo. Okay. Siyofaka umuthi weintombi kodwa ekuhambeni kwesikhathi lento angifaka yona ngayithola silethe impact engayona lengangicabanga. Because ebusuku kwakusekhona izinto ezingihluphayo ngingakwazi ukulala ngizizwa ngathi ngiyakinyeka. Ekhaya babe sebengicabangela nanokuthi ngidla ama drugs ngoba indlela engangisengiyiyona indlela yomuntu odla ama drugs. Kanti ilento le yangifaka yona engazi ukuthi wangifaka izimpande zilwane. Yo, mana ke uyithatha phela lento kubo kuyavela kuyalashwa kubo. Ungichazeleni kwakhe wakwangitshela ukuthi kunobhuti wakhe omdala noma abafowabo. Engazi ukuthi bayinyanga. Oh, into yena akhule ngayo vela yazi. Shuthi lento le uyithatha kubo ngokubona kwami njengoba seyifaka kumina. Yeah, kanti uzongimosha kahle kahle. So lento ngokwakhe kulimaza kangakanani empilweni nje naka? Ngilimaze kakhulu because esikoleni nga drop out unyaka ungakapheli. Indlela engisengifunda ngayo kwakusekubonakala ukuthi kunento engihluphayo. Ngihlale ngicabanga kube khona into engilawulayo emzimbeni wami. Shuthi lento ila egazini wayifaka. Ngoba nje ngisho uma wekhala ama results ama sesikoleni ngangisengumuntu nje obonakalayo ukuthi khona into khona influence akuyona esikoleni lo muntu la kasasiyena umuntu oyengokuyofunda lapho umuntu oyengokuyenza ezinye izinto ezojabulisa yena. Kahle ukujabuleni kwami kanti angazi ukuthi ngiyoletha into kumina eyolimaza ikusasa lami. So ngesikhathi wena ke lento sanda kuyifaka khona mehlo wabona izingane zaqathaka noma? Angikaze kwenzeka lelutho njengoba ngishilo ukuthi ngabuye ngayibuyelela mina kuyena wathi khona enye indlela esingenza ngayo njengoba bese ngishilo eqaleni ukuthi waqala ngokunginika okugcotshwayo. Ngase ngabuza ngathi ngoba kwenzeka lutho lento mina engiyibona kuwena ayenzeki kumina. Ngabe yiphi enye indlela esizoyenza ngayo? Wase wangihambisa kubo wangifaka kuyona lendlu le engiyishoyo emnyama. Engifakani kwakhe wase wanginika izimpande nje engayi understand nami lezi angicabanga ngazo. Kuze kube imanje nje ayikho into engazi ukuthi eyenzeka kuyena iyenzeka kumina kuphela nje okwenzakalayo ukuthi mina mengilala ngephupha kabi izilwane ngathi khona izinto ezinginkinyayo kuningi nje okwenzakalayo manje ngikunderstand. Nanokuthi indlela esekuvele kwenzeka ngayo esikoleni ngangingaboni ukuthi ngiyoke ngidrop out mina. So lesayiba bangani?
Ya sisayibona kodwa nje indaba yakhe mina ngicabanga ukuphuma kuyena ngoba ngiyabona ukuthi uwumuntu ongalungile. Uyamchazela kodwa into obhekene nayo manje. Ngamchazela waba umuntu ongangikholwa ngoba ukuchaza kwami kokuqala wavele wahlenga anganga-understand ukuthi ungahleka kanjani mina ngibhekene nesimo esinjeni. Kuze kube namhlanje nje mengimfonela ukuthi lento le ayisiyilungisa ayikho indlela esingayilungisa ngayo because ngempela ekhaya ngazi bazothini mase bayathola ngalento le. Mana-ke wena ungichazele-ke just siyekele ukuthi sekusebuhlungu manje usuka yini le ichaza ngokuba nentombi eningi? Ukubone nje esikoleni kube kuhle ukuthi ube yichama. Okay. Yabo amantombazane nje ekubize ngapha nangapha. Indlela nathi ukukhulela lokushini kahle okusilimazile okwenza ukuthi ngibe kule influence le because nami ngokubona kwami manje kwisimo engikusona sasingekho isidingo salento engiyenzayo. Ayikho ipressure kulento. Yayingekho ngingafundeka nje ngiqhubeke abantu besifazane ngibabone sengiqedile esikoleni. Now so ready for one. Yeah. So wena wawufuna kahle ngoba yasho ukuthi waye role model yakho lo mfethu wawufuna ukufana naye mhlawumbe nawe esikoleni uvunywa kwi level yakhe. Yeah, because wayevunywa kakhulu yena mengikhuluma iqiniso wayevunywa kakhulu nami ngangifuna nje ukuvunywa njengaye izingane zingibize ngapha nangapha. Kwasho kona-ke ukuthi hayi lento le ayihlangananga yena wangenza into ezongimoshela kuko konke engikuzamayo ngempilo yami. Yey. So kuyona lento le yiphi into eyisifundo ophume nayo wena? Ngifundile ukuthi into eyenzakala komunye umuntu wena ungafuni uyenzakale kuwena ngoba wazi ukuthi yena uyenza ngani leyo nto. Njengoba mina sengilisimo engikusona. Like now ekhaya kwazi ukuthi wena uhlanyiswa ama-drugs and stuff wona uyazi ukuthi wafakani emzimbeni? Mina ngiyazi ukuthi ngafakani emzimbeni wami. Ngiyazi ukuthi ngafakani, ngiyazi ukuthi ngavumelana ngani nobani. Njengoba umama azi ukuthi nje mina ngihlanyiswa ama-drugs. Hey, asazi wengenza kwethu mhlawumbe khona okunye nike nakuzwa okufana nalokho okungenza ukuthi mhlawumbe kwakho umqondo kuwena masixoxa lento kodwa nayo insizwa sencane ikhala ukuthi iyahlahleka nje naye ibona ngazi ukuthi lento yamantombazane iyi-trend. So yagcina-ke igcatshwa umngani wayo naye ongazi lutho esingazi lezi insizwa ey'thatha efake omunye emzimbeni kwakwezani mhlawumbe waphambanisa mhlawumbe ikhona izey'ntombi kodwa nawe wafake wrong. Uthakatha umngani wakhe-ke lo mfethu ake sizwe ukuthi mhlawumbe uma uphala comment section ithini indaba yakho. Isale kahle. Black Life TV.